Sanibona, phinde nginibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu. Sibonge nje uNkulunkulu oyingcwele umdali wezinomhlaba esasilondolozile, esasithandile, esasihlengile, esasibiyelile, esasivikelile, esasenzele konke ngobubele bakhe nangomusa wakhe nangothando lakhe. Simbonga phezu konke ngokuthi icebo lakhe sorry alikaze lavinjwa lutho, unlike thina amacebo ethu buyilivimbeke uma ungenamali. Bukade ufuna ukwenza something ngoba awunayo imali ngeke usakwenza, libe livimbeke ngenxa yabantu ukuthi awu Nkosi yami yazi usibani usuke wangitshela ukuthi nokuthi ngeke ngisakwazi ukuthi ngifike ngoba kuthiwa when you know livimbeke ngenxa yesikhathi, livimbeke ngenxa ye-situation, livimbeke ngenxa ye-weather, livimbeke ngenxa different circumstances singase siwacabange, they are endless. But okuningi kumele siqaphele abantu baNkulunkulu ukuthi umdali wezinomhlaba lakhe alikaze lavimbeke ngalutho. Uhlezi ngumnini mandla wonke, uhlezi luthande lithembe inkazimulo yikho konke ngaso sonke futhi isikhathi. Uhlezi sibekezelela, uhlezi silondoloza, uhlezi siqinisa, uhlezi sisingatha, uhlezi sibekela. Uhlezi emkhulu ethandeka esabeka njalo mihla yonke ukuphila kwethu. Uhlezi uNkulunkulu angazi ngingachaza kangakanani noma ngachaza kanjani, but uhlezi engcwele ngaso sonke isikhathi, uhlezi ekhazimula, uhlezi emuhle, uhlezi yikho konke kukho konke. And just between the prayers ngomhla ka 12 August uNkulunkulu atshela kakhulu ukuthi kuyena akupheli ngoba konke kuvela ngaye. Sonke siyazi ukuthi ngaso sonke isikhathi if into usuyidinga ngempela, you always go to isource la iqhamuka la evela khona, because uyazi ukuthi khona definitely current for sure ngizoyithola. You always go la igaya khona la, because even when it comes to ayitolo, ushukela uyaphela kuma shelves, right? Ubisi liyaphela kuma shelves emafrijini akhona ngithi, but la khandwa khona akupheli because ila kuqala khona, ila bebenza khona ngaso sonke isikhathi, kuvela khona. Ukuphela kwakhona ke ingale mhlawumbe sekunesandla ke mhlawumbe the Department of Health uzothi ayi siyakubhenisha ukuthi nikhiphe ucheese nina factory ukuthi nokuthi because nenza ngalendlela nibonela abantu or whatsoever may be the reason. But everything la iqala khona, the very source ayipheli khona, ihlezi ikhona, ihlezi njalo. That is why if ekhaya kubonakala ukuthi kulama room job esinama room o8 naku kukhona kwehla ama switch nani bese bebonile ukuthi okay kuleli camera ku-onweni ketelo mase kubonakala ukuthi hayibo ayikho into ebonakala inkinga, kubuyela kuphi? Kubuyela isigubhini esikhulu la iqala khona indaba. Noma kuzofaka ugesi uxhunyiselwane kuzokwenza whatever elungisa ngogesi, kubuyela kuphi? Ku-transformer. And that is why amaqhume yona i-transformer kuba inkinga enkulu, because baningi abazosafarisha. Now we need to understand abantu baNkulunkulu ukuthi yonke into ekhona lapha emhlabeni iyaphela. Everything is ending lapha emhlabeni, but okukaNkulunkulu akupheli. Ngobani? Kuvele ngaye, kuqala kuye, kunguye uqobo. I remember nje I just found out lisabatha something very fascinating ebekade ngayazi understand ukuthi kanti all along ilanga laze laba khona ngo day 4 nenyanga badala ngosuku lwesine. Bese yayibuza ukuthi zonke lezi zinsuku ezo3 kwakukhanisani phola emhlabeni, because in the beginning umhlaba kwakungumnyama phezulu kothwa, umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezulu kwamanzi. And the Lord was like, let there be light, akube khona ukukhanya, kwaba khona ukukhanya. Kwakhanyisa uqobo lwakhe umdali wezinomhlaba, kwakhanyisa inkazimulo yakhe uNkulunkulu oyingcwele, kwakhanyisa yena. And ngale kathi khanyisa yena, kwangadingeki ilanga, kwangadingeki inyanga, kwangadingeki inkanyezi, because siyathola ukuthi lezi zinto lezi ukukhanyisa kwazo noma ufinyelela kwazo lapha emhlabeni zifinyelelisa ukuthi zizokhanyisa, ziveze isikhathi,
Siyathola ukuthi ilanga liveza isikhathi ukuthi okay semini kube bade seliyashona seloyilahla kunini. Siyathola ukuthi inyanga irepresent ukuthi okay sekuhambe insuku eziwu-30 manje. Bese inyanga ibe khona, ibe ncane iphinde ikhulu ibe nkulu, kube dark moon, kube red moon, ibe full moon nje. And then bese kuba inkanyezi, inkanyezi represent ukuthi hayi ke sekuphela u-365 days ke sekuphela unyaka wonke. U-12 months wakhona. Phathi ngenkazimulo kaNkulunkulu nangayo uqobo konke kwenzeka ngaye. Uyena mlomo ongathethi imanga, by his word ukwazi ukuthi umdalo wezulu nomhlaba kube khona yonke into. By his word ukwazi ukuthi umdalo wezulu nomhlaba ususwe futhi. By his word ukwazi ukuphila wena. By his word ukwazi ukusinda wena. By his word ukwazi uningi. So konke kuvela ngaye. And kuyena akupheli. It's endless. Kumuntu liyaphela uthando. Ngiyakutshela ukuthi ngithanda sithando sami. Hey. Awuthinta imali yakhe. Akuthinta izingane zakhe. Akuthinta imoto yakhe, uyishayise uyiginqa. Awuthinta ini yakhe or whatsoever, awuthatha ifoni yakhe uyifake emanzini, iPhone yakhe ya 17,000. Uzocaca ukuthi ubekuthanda kampela yini. Because okomuntu kuyaphela, okomuntu kuyadlula. Umuntu uzothi hayi nginokuthula ngihlezi kahle. Akumthinti, akumphokhe nje. Akumfice nje ikhathele ephuma emsebenzini. Umngqongqozele wena umuntu bo. Ubone ukuthi usazoba nokuthula yini noma uzokwenza njani. Hawu ave nesidina njalo nje. Awuboni ukuthi ngiphuma emsebenzini, awuboni ukuthi ngikhathele. Kuphi ukuthula lapho? Kuphi ukuthula? Akumthinti nje kancane. Try ukubona ukuthi uyabekezela yini. Akumtry umtshela ukuthi imali yakho ngizokhokhela next week. Ubone ukuthi uyabekezela yini. Ungamniki next week. Uzokwenza njani ngqongqozela ngo4 ekseni? Because okwabantu ngathi umuntu nginokubekezela, nginokuthula, nginenjabulo nginomnene. Sekuphelile. Okwabantu kuyaphela. Because okwabantu kuzothini kumejwa nga something. Kumejwa ngani? Ngemali, injabulo yomuntu imejwa ngemali. Ngoba nakho umthengele ama-brutal fruits. Isiyajabula. Bese baphuza azaphela. Uzojajuliswa yini? Uzojajuliswa yini? Dudu. Bese seyisipendile yonke imali waswipe. Siphelile akasajabuli. Bantu baNkulunkulu, the character yaNkulunkulu ayijiki. Ayihambi ngesimo futhi ayi-influence umuntu. Kodwa uhleze njalo. uNkulunkulu akaguquki uze uyasho incwadi yaMalaki ukuthi uNkulunkulu akaguquki, ngakho-ke nina Israyeli aniqedwa. Malaki, I think it's chapter 4 or verse 2 verse 3 lapho around there. uNkulunkulu uhleze nenhliziyo enhle. Uhleze veza okukhulu ngaphezulu futhi kwalokho usuku nosuku. Even with angels ezikhona njengamanje ekhaya ezulwini, amakherabi namaserabi. Lithi iculo. Sithi ngcwele, zimana zimeme sakuwe, ikerabi neserafi, zimana zimeme sakuwe. Zilibele zibabaza zithi ungcwele. Amakerabi namaserabi alibele ethi ungcwele. Tell you something, or ask you something. Kuyenzeka yini na libele babaza into eyodwa efanayo? Kuyenzeka yini na ibe isimanga into oyibonile izolo, ibe isimanga into oyibonile ekuthani, ibe isimanga into oyibonile ngalelalanga? No, but akukho kusha ngaphansi komthunzi welanga. Bake basho njalo ngithi okwenzekile izolo kungenzeka namhlanje. Dobhemayo usangabhema nakusasa, kwenzekile. So into eyenza ukuthi uNkulunkulu bahlezi bebabaza ingoba zithi iphakama ingelosi
zibona ubungcwele obusha, zibona isimanga esisha, zibona uthando olusha, zibona ngibele hayibo libele bangcwele uNkulunkulu mani. Hayibo uNkulunkulu senje. Hayibo Nkosi yami yazi beqhakaza wa zilibele zithi ungcwele. Nathi silibele sibona inkazimulo entsha ngaye ezintweni zonke ezenzakala lapha emhlabeni. But uNkulunkulu libele iveza ukuthi muhle kangakanani. Sona mihla yonke. Yazi ukuthi thina abantu sona ngesikhathi esincane kodwa wone kaningi. Zize baba zingelosi zithi cha uNkulunkulu umuntu uyini umuntu kuba umthande kangaka. Ona kakhulu kangaka kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuthi amthethelele. It's just like usukwini. Ingane uthi uyayibona uyichitha rice ushaya. Uyixolele. Uthi uyayibona isichitha amanzi. Uthi uyayibona isithatha ifoni yakho ilahle lapha eziyatha. Uthi uyayibona how? Uthi uyayibona usundlulela umbhede yakho donsa umbhede manje idonsa ingubo manje ithatha ibeka phansi. Uyakushaya ulahla lapha uyaxolela kodwa. Uthi yakubona ukudla uphakela ukudla uyibekela la isichithile ukudla mina iqala phansi yopha. Njengomzali ulibele ubekezelile. Ingane yami bakithi. Yazi ingane yami. Nkosi yami wami. That's exactly what the Lord is busy facing njengamanje. Ikona uNkulunkulu abhekene nakho njengamanje empilweni zethu. Izona inkinga abhekene nazo. Hey siyahlupha singabantu. Siqangile. Asizwa. Ubhekane nalokho njengamanje uNkulunkulu umdali wesumhlaba. Ubhekane nokuthi asikhuze. Hayi. Ngathinti lapho. Hey uzolimala. Sabathe uyashaya, sabathe usenza ukuthi sabathe. Uyasibekezelela kodwa. Because uthando lakhe alijiki yena. Ukubekezela kwakhe akujiki yena. Ngobani kuvela kuye. He is the source of ubekezela. He is the source of love. He is the source of ubumnene. He is the source of ububele. He is the source of ukuthula. He is the source of injabulo. He is the source of ukuzithiba. Uzithibile ngenxa yethu. Akabuye angatholakala uNkulunkulu never. Akabuye abhoreke kuthina uNkulunkulu never. But I want to promise you something. Kubona bonke abenzi bokubi uzobajaja kodwa. Isimanga uNkulunkulu ukuthi akaze kube khona ukushodayo nokuswelekayo kuyena. Never. You can never find khona kusweleyo. Khona ukushodayo kanjani kubani yena? Muphi yena uthi lo dalile izwe nomhlaba. Khona kuswelayo. Akaze kube njalo. Futhi akusoze. So ikakhulukazi lezi zithelo zikamoya ngoba uNkulunkulu ungumoya. The Lord is spirit. Ungumoya. So hleze iveza lezi zithelo zikamoya ngoba zinguqobo lakhe zinguye. Iziphi izithelo zamoya lesikade ngiyibala uthando ukuthula injabulo ubuvi konke ezitholakala encwadini yabaseGalatia chapter 5. I think it starts from over verse 25 kanje. Go and read them. So as I was saying, number 1, uthando. Akazi umdali lomphelele uthando ngoba luvela kuye, ngoba lunguqobo lakhe. Liyasiphelele ihlotsheni zethu. Nithi masenithakathana senenzana kuphelele uthando ningasavakashelani. And njengamanje siphila esikhathini lapho kodwa sekuphelile. Abantu abasenandaba nabanye abantu, abasenandaba nokuhlangana babumbane, basizane benzela noma yini cha. Lukuphelele kubangani bakho. Athi umunye umngane wakho ngoba nakho kuningi abangani sebeyaphuza. Abangani benza ubani nothi luphelele uthando. Lukuphelele nasemndenini. Angiyazi lento yokuphela kothando emndenini. I really don't understand. Umntwana akusamthanda umama asamthanda umntwana. Kuyabanga kubanga ubaba. Umntwana usefuna ukuthandana nobaba wakhe. Usefuna ukubulala uma wakhe because ufuna ubaba wakhe. Ngoba ubaba wakhe uselale naye enough in such a way that usecabanga ukuthi bengashada. Mina ngimhlola nemikhuba eyenzakala lapha emhlabeni. Sekuphelile uthando. But kuJehova likaze laphela. Alisoze laphela ngoba luvela kuye. So thina sifana namashalofu.
sidinga ukuthi sihlezi storisha sikulanda kuJehova. Nkosi ngicela ungiphe uthando, ngicela ungiphe ukuthi just like ikhampani yase-spa ihlezi izofonela mhlawumbe abakaba a certain factory or food store, food whatever, i-factory noma i-warehouse noma indawo la kugaywa khona konke ukudla, la kutholakala khona ama-fruits nama-veg. Ka-fruits and veg bahlezi kumele bebe in contact with the source la bekulanda khona konke. Injabulo thina sijatshisa into ephathekayo bese kuphelile. We need to go and ask for injabulo uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Sihlale ebukhoneni bakhe so that sizohlezi njalo sikulanda konke kuhlale kithi. We are just like stores. Bakuthenge kithi sikulande kuJehova, bakuthenge kithi sikulande kuJehova. Ukuthula. Yazi enkosini indlela okunokuthula ngayo abantu baNkulunkulu akunakuxokozela, akunalutho. Because one thing esengifundile ngemimoya, especially imoya obumnyama, imoya abathakazi nemoya yonke ngokuhlukana kwamadimoni nenzalo yeingelosi, ibona abasebenza ngamandla ukudala inxokozelo lapha emhlabeni. Whether bayidala ngokuthi bakwenza ukuthi ulahlekelwe isisu, uphunyelwe isisu, miscarriage, bese niyaxabana nomyeni wakho, whether badala ukuthi umunye atshontshe imali yakho kweyokugcina khona uxabana naye ungabe nakuthula, whether kuningi badala inxokozelo ngesibhedlela ukuthi uthemba odokotela, kodwa bona labo dokotela yibona futhi ekugcineni kusuka abagcina bekudalela ezinye izifo. Impilo yakho ayisenakuthula, isenenxokozelo, usuyagijima, usufuna ukuthi nokuthi badala inxokozelo ngabantu, abantu bahleba ngawe so that wena uzokwenza ukuthola ukuthula, uzodina, uzocasa, uzokwenza ukuthi badala inxokozelo ngakho konke. Imoya obumnyama is at work in the dark. Abathakathi are at work ebusuku. Konke kuyasebenza. Number 4, ukubekezela. Akekho kwindalo kaNkulunkulu, akekho noyedwa emhlabeni obekezela njengomdali wethu nomhlaba. Uyabekezela uNkulunkulu. For many years siganga sihlupha abekezele. Picture umzali, ingane libe lihlupha yenza ukuthi Nkosi yami bakithi ave hlupha, ave egangile. Iphinde yenza ukuthi Nkosi yami bakithi ave egangile. Iphinde yenza ukuthi Nkosi yami. Lokho kubekezela, that amount of bekezeling, that patience, itholakala kuJehova. Bekuhlupha abantu bengitshontshela bekwenzela zonke lezi zinto, libe libekezelele lithi no, it's okay, kulungile. Obumnene isineke. uJehova unesineke kakhulu ngathi singabantu bakhe, futhi umnene ulunge kakhulu, futhi ufanele udumo. Ayikho lunge nje uJehova abantu baNkulunkulu. Akaze abe khona futhi asisoze abikho unless if we take the character of the Lord, si apply, sihle silanda kuye. Kuthi noma kubonakala ukuthi abantu bazama ukuyilwisa ngani, siphinde silande kuye. Balibesa ngana nenjabulo yakho uphinde uyilande kuye. Ngokuthi wenze konke okujabulisayo. Ngifisa ukuveza ukuthi uNkulunkulu nguye kuphela osipha konke lokhu, ngoba kuye akupheli. It's endless. We can never finish. Jehova akaqedwa. It's just like, ngiyathanda ukwenza kakhulu ama-examples abantu baNkulunkulu, because to me enza izinto zi-understanding more and better. Sikwazi ukubona ukuthi lezi zinto lezi zi-apply kangakanani ezimpilweni zethu. It's just, kwi-tap amanzi aphela empompini, koJojo aphinde aphele futhi, but emfuleni awusoze wezwa kuthiwa amanzi aphelile emfuleni. Awasekho kuloya mfula unless if uNkulunkulu allowed ukuthi aphele. Okuyaye kube yijezo ngenxa yezenzo zethu zobubi nokungalungi phambi kobuso bakhe. Sijeze. It's like kuyaphela ukudla emashalfini ngithi, but akuphele factory unless usevaliwe ke leya factory ngenxa ukuthi mhlawumbe bakhipha ukudla ongekho right, as I was saying. Enye into ebengithanda ukuyiveza abantu baNkulunkulu emele siqaphele kakhulu ukuthi singabantu singathathi izinto zonke size sithathe izinqumo ezinjulu. Singathathi izinto ngesituation yenzeke manje ukuthi yazi ngibona ukuthi nokuthi, and then you take ama decisions ngale situation eyodwa ibone manje ngento eyenzeke manje, ubone ngoba abantu suthatha isinqumo sokuthi hayi ngamanje sihlukana,
It was just a circumstance lapho khona idemoni lifike laqabanisa wena nalo nidinga ukuthi nihlangane nithi sibangana umthetho khona sibanga u10 rand ukuthi uthathwe ingane ekseni ngingakutshelanga sesibanga lokho niyoxabana but ngidinga ukuthi nibuyisane nithi nayo into esibisayo asidile nayo singadili nathi. Just like kwi situation lapho khona uzothi ufastile but bese uphathwe ikhanda uzothi hayi ngoba ngiphethwe ikhanda angivele ngiqaqele no, it was just isilingo nje sokukuvivinya ngaleso sikhathi because izimo zonke zenzelwa ukulinga, ukusiza, ukuqeqesha, ukuqinisa, ukukhulisa wena. Lokho akusho ukuthi ithathe ikhali uyibeke phansi because nasempini makuliwa kuliwela ukuthi sisap wonke umuntu ufuna ukuthi ngaso sonke isikhathi awina ngithi wonke umuntu ufuna ukunqoba. So ngale kathi ugadlwa wena qaphela ukuthi okay ngigadlwe ngalokho last time, all right sengizovuya ngale ndlela because it's all about learning ukuthi okay mang approach abantu abawu2 same time akunawo amandla okwenza lokho. Mang approach umuntu oyedwa akimngene ngale side akungena. It's all about learning. Siyafunda kulempi impi yakwamoya, siyafunda ukuthi okay imoya ingadli ngishaye ngamaphupho ngibona iphupho kanti lizokwenzeka exactly njengayizolo. Okay sengiya understand ukuthi mangabona iphupho likanje kumele ngiqaphele ukuthi kunokuthi ngibona iphupho kanje shuthi umthakathi lobe ubezama ukungihlasela. Okay sekumele ngiqaphele ukuthi ngingakwenza ukuthi nokuthi ngilale ngikhulekile you know, it's all about learning ukuthi ngiboneni kwenzakaleni. I need to do much better now. I need to do okungcono okufanelekile. And ke one thing esengifisa singene kuyona nje manje indaba yesikhathi. You know lapha emhlabeni abantu baNkulunkulu, I wanted to understand ngaso sonke isikhathi ukuthi isikhathi it is just ukuvimba, it is just ukukunqabela, it is just ukubamba, it is just ukunqoba. Remember uNkulunkulu edala izulu nomhlaba ukuthi kulo 3 days sasingeke isikhathi angithi kwangekho ukuthi nokuthi isikhathi savela ngale nkathi khona ilanga ela represent isikhathi and ilanga lila emhlabeni kuphela ezulwini nalikho ilanga, which means ezulwini asikho isikhathi ukuthi okay 12 o'clock manje all right 5 cha ayikho kanjalo. Isikhathi silimita wena muntu, it's just a limitation for people only. So kumele siqaphele indaba yesikhathi abantu baNkulunkulu ukuthi singasivimbezeli, singasibambezeli, singasenze singabi ilento ekumele sibe yona noma siphile impilo ekumele siphile ngendlela efanelekile just because of the time. Isikhathi siyisibambiso, siyisivimbezelo, siyilimitation, siyinto encane kakhulu ukuthi singabukela kuyona. It's very very small noma sibanjwe yisona singabantu ngoba kahle kahle ezulwini asikho isikhathi okuyothi ngaso uvimbezele ukwenza nanoma yini othanda ukuyenza. Isikhathi sesidunge kakhulu izingqondo zethu singabantu ngendlela ukuthi ngaso abantu benza izinto eziningi kakhulu ngokubuka sona, bagcine sebedikibala ezintweni futhi eziningi. No wonder uNkulunkulu efuna abantu ukuthi babekezele, baveze ukubekezela, baveze ukulinda. Because ufuna abantu ba-understand ukuthi it's not just about time. Because isikhathi sokuvezela insuku ngithi sikuvezela iviki, sikuvezele inyanga. Uzothi wena awu sengikhuleka inyanga yonke. Ungasalinda. Awu sengikhuleka iviki lonke, khulekela into eyodwa. It's not about that. But yonke into yenzeka ngesikhathi esiyiso, ngomzuzu okuyiwona. Lesikhathi lesa kumele sihlalele ukuthi thina sibukele kusona bese sibambelela kuzo cha. Sihlalela ukusisiza nje kuphela ukuthi okay angihlela impilo yami kanje ngazi ukuthi ngiyinsuku ukuthi ngisebenza ukuthi ngenza kanti. It's just ukuthi uzihlelele impilo yakho. It's just futhi ukuthi understand ukuthi ebusuku isikhathi sokuthi uphumule ngoba imizimba yethu iyadinga ukuthi iphumule futhi at the end of the day, right? Isikhathi sokuthi understand ukuthi okay ngiyaphuma ngiyangena makushisa ilanga kanjena but ukhande show ukuthi alivimbezeleki icebo likaNkulunkulu because uNkulunkulu is not limited to time esekhaya ezulwini. You are the one who limited to time ngoba lapha emhlabeni. So singabantu we are very impatient. Asikwazi ukulinda in such a way that into esenza sibe njalo ilesi sikhathi ndini sakhona esiyiprogram because kwasona isikhathi siyiprogram kwasona. It's a programming ukuthi ngijwayele ukuthi njalo ngo6 njalo ngo6 njalo ngo6 njalo ngo6. It's a programming.
Mase ngasenzekanga kanjalo uzodika ibalo zokulahla kanjalo, uzoshiya umthetho, uzoshiya indlela ojwayele ukwenza ngayo. Because it's all about ukulungisisa wena muntu. It's all about ukulungisisa nokusiza wena muntu. So umuntu uvela abuke ukuthi ha sengihlala i-hour lonke. You know, i-hour into encane. You know, incwadi yaPetru yazichaza kamnandi kangakanani le ndaba ukuthi usuku olodwa lufana neminyaka eyinkulungwane lapha emhlabeni. 1,000 years la emhlabeni, it's one day ekhaya ezulwini. Cabanga. So usana uneminyaka kahle, una 20, una 30, awukafinish 100. Awukaqedisha usuku ezulwini mhlawumbe kusayimizuzwana sawu 3 seconds. Uzothi wena awu isikhathi sithi kanjeni hour lonke mina ngisho ngeke ngikwazi. Kube yazi ukuthi isikhathi esincane kangakanani leso. Kube yazi ukuthi umzuzu omncane. That is why abantu abaningi bengakholwa. That is why abantu abaningi sebehleka usulu namhlanje indaba yokubuya kaKristu. Because babuka ukuthi umuntu ngoba sengiphila isikhathi esingaka awu senziwe ilima ayikho lento shisa kabuyi. Uzitshela ukuthi because abantu bameje lesikhathi lesama hour basimeje ngathi ukuthi isikhathi eside. Hello, 2 hours akusona isikhathi eside abantu bakho. Kube yazi ukuthi isikhathi esincane kangakanani. Uzothi isikhathi eside awu sengihlale sengiphila iminyaka emingaka. Isikhathi esincane leso. If oKristu kudala bafika lapha emhlabeni basaphila namhlanje. Bakuphi nje kamanje? Abaprofetikazi izithunywa zonke emhlaba wonke. Ekade sabakhona oMose, obaba Mose, obaba Abraham. Bonke ngokwehlukana kwabo obaba Jacob, obaba Isaka. Uzothi wena hawu isikhathi eside awungeke bantu baNkulunkulu. Sincane kabi lesikhathi kube niyazi. Asikho. So angabe isikhathi sokuvimbezela ukuthi hayi ngoba nakho kade sazalwa kwathiwa uKristu uzobuya ngonyaka wa-2000 namanje akakabuyi. Ayikho lento senziwe ilimi. One thing I want us to be careful of mfisa siqaphele kakhulu iyodwa ukuthi siqaphele ukufa. Because uKristu sengathatha omunye 100 years ukuthi abuye ngoba uNkulunkulu asikwazi ilevel yokubekezela kwakhe asiyazi ukuthi ingakanani. Esengathatha another 500 years, another 3,000 years. So uzothi wena hayi akumele abuye manje, kumele kwenze ngenxa ukuthi wena ubuka isikhathi, the frame ngendlela othanda ubuka ngayo isikhathi. That is why abantu abaningi bekhola bese bebuyele emuva. Athi umuntu ayikho lento hayi kuyafana vele emhlabeni ukuthi nokuthi cha akunjalo. Musubuka isikhathi, musubuka indlela izinto ezenzeka, musubuka abantu, musubuka ama circumstances, izimo ama weather nanani. Buka ukuthi wena ubandiswe ini, ufundiswe ini, uyalwe ngani. Ukugcina ukwenze. Ngoba vele isikhathi sizolibele silulwa, uzolibele silula uNkulunkulu, uzolibele silula. Usiza abani? Usiza nabanye abasidingayo. Ngoba khona abazalayo njengamanje ngithi njengoba nawe wazalwa, nawe wahlengwa, nawe wabekezelelwa. Nabanye phela bayabekezelela njenganawe. Njengoba bezalwa njengamanje bona bakudeserve ukubekezelelwa. Njengoba bephila njengamanje bebona zonke izinto ezenzeka lapha emhlabeni ezingekho right, abadingi wena bona ukubekezelela just like nawe wabekezelela umuntu kaNkulunkulu. They also deserve that. They also deserve this chance. Yabonayo njengamanje badeserve nabethuba lokuthi baphinde benze kangcono nangakusasa. Sebeze ukudeserve nawo badeserve ngokufanayo. So let us never say bantu baNkulunkulu ukuthi hayi ngoba nakho mina sekhona mina mhlawumbe kumele ubhubhe manje ngcono ngife manje ebese mase ngasenzeki kanjalo and then you turn back ubuyele ezweni, ubuyele emhlabeni, ubuyele ezonweni. uNkulunkulu akahlangani nenja efika iphalaze bese ubuyele emphalazeni wakhe. Why? Akanjengayo inja. Yazi izulu lisibhekile abantu baNkulunkulu. It's like a CCTV lisibuka kanje. Nange phuma, nange ngena, nange lala, nange edla, nange khuluma, nange and konke lokho kurecordiwe. I quote my sister Celestial uthi everything iya record. Uzowahlulela ngakho konke okwenzayo, uzohlalela ngakho konke okukhulumayo, uzohlulela ngakho konke okucabangayo. Cabanga ucansi, cabanga ukutshontsha, busy uyafisa uzohlulela ngakho ukulalela ngendlebe zakho. Konke okufaka emzimbeni wakho uzohlulela ngayo yonke into. Because izulu is busy watching you and your soul is busy recording, busy trapping everything that is happening in your body.
because uwenza konke. It's like angithi semsebenzini kunamakhamera emsebenzini ukuthi ufike e-office wenzani, ufike walala, ufike wachofa i-laptop, ufike warawunda nehlala, ufike waba busy nefone for 2 hours esemsebenzini. Yenzani ikhamera lapha? Yarekhoda yonke into emsebenzini. At the back benzani? Bamosha isikhathi noma sesikuphelile isikhathi selunch, baqhubeka bona bayahleka, bayahleba, benza zonke lezi zinto, baqhubeka benza one. It's all about abantu baNkulunkulu, ukuthi wenzani sasemzimbeni, uphila yiphi impilo. So as I was saying, izulu lisibhekile lesirekhoda, nawe uyazirekhoda, uyawahlulela ngakho ngelinye ilanga. So into eyisimanga-ke kodwa ukuthi lento yesikhathi ilimaza entweni eningi. Number 1, ikwenza ungakholwa. Sorry. E.g. uma uvele isibonakalise, let's say I had a dream. Obviously uNkulunkulu usibonelela zonke izinto, angithi azibone engakenzeki. Because yena akabanje isikhathi ukuthi hayi ngosuku olukuthi ngesikhathi sokuthi, no. Okwakhe kwenzeka nje. Vruk. So akubonelele something ukuthi yazi khona into ezokwenzeka, abese finyelelisa umyalezo manje. Bona uzothini? Uzobona kusa ngakusasa, usenanga kusasa, usenanga kusasa, uzothani? Unamanga lo, ayikho lonto. Uthe uzoshayisa imoto, ayikho lonto. Uhlale kungakhuleki. Because ngaso sonke isikhathi into uNkulunkulu asuke ezama ukuthi asisize ngayo, ngokusibonisa zonke izinto. Usuke ezama ukuthi ukwazi ukuzihlenga, ukwazi ukuqalekisa lokho kukhese, ngoba ngeindebe zakho you are able to curse. Unegunya lokuqalekisa. Yabo uNkulunkulu ngenxa ukuthi sidalwe ngomfanekiso wakhe, wakwazi ukuthi athi tshani vela manje, sihlahla mila manje. Nathi uyasho ukuthi masinokukholwa nje unganginhlamvu inyana nje sinaphi, ungathi wena ntaba suka la ushone ngala, ebese yasuka ngempela. So nathi sinakwazi ngezindebe zethu ukuqalekisa into engenzeki. Uthi whatever leyo nto leyo esithi isiyavela ukuthi ngizogingqa nemoto ingalinge yenzeka, ngiyiqalekisa ngegama lika Jesu. Noma iliphi leli phupho lemoya engiyibona ilibe lingifida ukudla emaphushweni, ngiyayiqalekisa igama lika Jesu. Ingabe nasabela, ingabe nakubusa, ingafezeki lento eyenzekile. Ngabona kugcwele igazi, kuchitheka igazi, ngibona emndenini wami kwenza ukuthi nokuthi ngiyaqalekisa ngabe ngegama lika Jesu kungabe kusenzeka. Ngolwami wansele ngelinye ilanga, lezinto abantu futhi bengamkholwa uNkulunkulu, bengayikholwa futhi nokuthi uyakhuluma ngezibonakaliso la ngamaphupho. Is because thina abantu baNkulunkulu uvuka umtshela ukuthi ukwenza ukuthi phinde thina futhi abantu baNkulunkulu sibakhulekele, sikhulekele ukuthi ingenzeki leyo nto, ebese masingasenzeki bese bengasakholwa. Kanti bizowenzeka umuntu kaNkulunkulu akazange azayibike ayicelele enkosini ukuthi ingenzeki, because asithande futhi izinto ezimbi zenzeke. Asithande ukuthi abantu behlele kubi, nathi sithanda ukuthi kusehlele, asithande futhi kwehlele nabanye abantu. Bathi abanye abantu baze bathi azingathi ngavele bayiyeke abakhulekile, khona bezobona ukuthi nangampela uJehova ukhulumile, uJehova futhi uqinisile. So ngibona isikhathi senza ukuthi ungakholwa, ngoba siyakulimit, sikuvale. Yabo mosayitshela ukuthi iviki lide, bantu baNkulunkulu, iviki into encane, into engekho, fishane kakhulu. And manje isikhathi sesiyagijima. Number 2, isikhathi senza abantu babe ngabafarisi. Ngoba isikhathi esiningi uzobambelela kwisikhathi. Let's say usukholwa kakhulu noma uyakholwa or whatsoever. Ubambelela isikhathi ukuthi nje u6 akubo 6, u8 akubo 8, u12 akubo 12. Isikhathi sokuthi akubo isikhathi sokuthi. Kuthi noma kwenzeka iphutha kwabanye abantu, usiyobagxeka, usiyodinwa, usiyoshona lena le, usiyodala ukuxokozeka. Ungabe kanjalo, ungabe umfarisi. Abafarisi babehlezi bebambisisile. Isabatha kube isabatha, makuyisabatha nje angenzeka ukuthi they were too strict in such a way that babengasa understand ukuthi kahle kahle into ebalekile ukwenza okuhle. Wazathi uKristu akuvumelekile ukwenza okuhle ngesabatha, wathi kuvumelekile. Kwenziwe kanjani? Imbokolo yakho mayibophekile lapha kuyisabatha, ungayisusi ngenxa ukuthi ubambe ukuthi isabatha. Yenze njani ize ife lapha ilambe. Isikhathi sibenza baba abantu abalwayo, ngoba they're so programmed. Asingasiprogram abantu baNkulunkulu, but siqaphela ukwenza okuhle ngaso sonke isikhathi.
I'm not saying waste-ke manje isikhathi ukuthi vele. Cha. Just be careful. Isikhathi esingakubusi, but wena busa sona. Number 3, uphelelwa ithemba. Ubuke ukuhamba kwesikhathi, ungayitholi into oyifisayo, ungayitholi into ade uyikhulekela. Ubone ngoba nakho izinto zingalungi ngesikhathi ofisa ngaso, ofuna ngaso, bese ulahla konke. Akufanelekile kube kanjalo. That is why amakholo amaningi, as I was saying, ibashaya lento isithelo sikamoya sokubekezela. Ngobani babamba isikhathi, abakwazi ukulinda, abakwazi ukubekezela ngenxa yesikhathi. And when it comes to many people, even noma abantu nje abangakholwa, athi umuntu, uNkulunkulu kanti uphendula nini imithandazo? uNkulunkulu akaphendule nje imithandazo, uNkulunkulu ukuthi nokuthi. Because they're so programmed ekuthenini into kumele enze kanje nakanje nakanje nakanje. Yonke into isiprogramiwe emhlabeni, including isikhathi. So okwenza abantu abaningi basheshe baphelelwe uthando, bengabekezeli, bengalindi. Ngoba konke kuyalindwa abantu baNkulunkulu, everything iyalindwa. It's like umntwana mezocela something kumzali. Ngisho ngasho ukuthi uzoyithola ngaluphi usuku umzali athi ngizokunikeza mhlawumbe next week. But akudingeki ukuthi azasho ukuthi ngo7 ngo ngizokunikeza amateka akho. Sikhona isidingo salokho. Angikhumbuli kubalekile lokho. Asicabange lento nathi abantu baNkulunkulu, sijulele. It doesn't have to be the exact same time. Perfect time, no. But masimthembe uJehova ngaso sonke isikhathi. Sazi ukuthi akuthembisile uzosenzela kona. Ngomzuzu oyiwona. Ngehora elilona elifanelekile. Thina silinde nje kuphela. Just wait, wazi ukuthi ngimtshelile vele uma uzongilethela, uma uzonginika. Ungahabi usulinda ukuthi okay, ufuna nje ngifuna kube kanje. Ulibele uba nelukuluku. Ngiyakuthembisa ke mawuzoba njalo. Ukhona umzali ozoshesha kunikeze le nto leyo. Ungumzali usathane. But if isilinde uJehova sazi ukuthi uzosinikeza ngesikhathi esifanele. Ngeke ngize ngithi mina into makwe yakho izokufica ngisho ukuthi uhlele ekhaya. Izokufica ngisho ukuthi uhambe emgaqweni. Ikufica ngisho ukuthi ukephi. Kufana noma kumele ugule. Ugula kufica ukephi noma ukephi ngithi. Kufica ngisho usebuthongweni ebusuku uvuka ukhwehlela. Ushawa istroke ukuthi uyavuka usabona emehlweni. Ukufa mase kufikela. Kungakufica ngisho usebhanoyini, kungakufica usebhasini, kungakufica ngisho ulele ebusuku ngalala ungavuki. Ngoba ukufa kusuke sekuyisikhathi sakho ukuthi kufike kuwena. Yonke into mase kuyisikhathi sayo ukuthi ifike kuwena, wena linda ngokubekezela nje kuphela. Izokufica. Yabo umsebenzi lo ukhalela kangaka mase kumele ufike yazi ungakufica ngisho uyihlalele ekhaya. Qhamuka umuntu athi uyazi endaweni ukuthi kuyaqasha. Uthi uyasenda kuthiwa wazo interview, uyafika interview uthi shortlisted, uthi uyafika shortlisted wasikhethe wena. Because it was yours all along. Abanye uthi uyafika ufika kanti khona umuntu omaziyo la athi hayi ngizothi isiqinisekiso ukuthi uyaqashwa. It was yours wasekuqaleni. Wena just pray and pray and pray, ulinde ngokubekezela, ungabanjwa isikhathi. Ungalawulwa isikhathi, but wena lawula isikhathi. Wena khetha ukuthi le free will le uNkulunkulu angibusise ngayo ukwenza nanoma yini lapha emhlabeni. Free willingly do whatever efanelekile ezoba usizo kuwena, efanelekile ekujabulisayo, efanelekile ukusondeza uNkulunkulu. So uma sikholwe ngethemba, sikholwe ngokulinda, sikholwe ngokubekezela, sinxuse sikhuleke, bese sihlala silinde ukuthi uJehova uzosenzela konke ngomzuzu okuyiwona wona. Kwazathi umuntu yazi kube ngilindile buka into ukuthi sengize ngayithenga endaweni yokuthi ibizani, kanti lapha yabuka ishiphe kanjani. Lapha ya futhi buka bengizoyithola mahala. Sengize ngayithenga ngoba bahluleke ukulinda. Singathatha ngesikhathi, but silinde ukubekezela nokukholo. Kasi nje benani ngibusise kakhulu. Hlaze nazi abantu baNkulunkulu ukuthi ungabanjwa isikhathi. Enza futhi feza konke. Kasi nje ngibusise kakhulu. Hlaze nazi konke kutholakala uNkulunkulu kuyena kupheli. Ngoba kuvela kuye futhi kuphethwe nguye futhi yena umnini mandla wonke.
uyena isiqalo nesiphetho, ukho konke. So uNkulunkulu esizonda isono, ungakhohlwa uyabuthanda bungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona nje uFacebook for abantu abasebenzisa u-free mode, bakwazi ukuthola nemibhalo laphayana. Khona nama-short 10 minutes clips, uLihlithemba Mzobe kuwona. And then there's TikTok, Lihlithemba. And then there's Instagram, Lihlithemba Wendy with IE Mzobe. Nkosi benani nibusise niqinise. Nisondele uNkulunkulu ngokumethemba nangenkazimulo yakhe nangokulinda ukubekezela. Ningabanjwa isikhathi, lawulani isikhathi. Singalawulwa yiso. Nkosi benani nibusise kakhulu. Cela ndidlulisele imiyalezo nakwabanye. Khona nabo bezothola ukusindisa nokuphulukisa nokuqonda izintweni zonke. Manje sephakade. Amen.